Ukuhlala nje abazalwane abantu babo ukuze uhlale kahle, siyafisa ukwenzela okuthile. Wasithenga omunye umama la enkonzweni. Haleluya. Yonke into yasenkonzweni uNkulunkulu usuke ethinta abazalwane. Yonke into oyibonayo. Ayikho nesiyele kwamhlaba yalingana. Ayikho nesihambe mhlambe emakhakula saya eNigeria. Sawuyicinga, amen. Kodwa uNkulunkulu nje osebenza efihlakalweni. Haleluya. Sishumayela lelo vangeli sasindiswa ngalelo elimiyo nje bazalwane elingadinge kulekelelwa ngento eyithile ukuze liqhubeke. Haleluya. Elithi iBhayibheli babheka phezulu ubuso babo bakhanya abasoze bajabha. Sihamba nalowo uNkulunkulu othi uma usuqalile yena bese hambisa ibanga umthembe kungekho lutho baze bakusho bathi uyathakatha ngoba bebona izinto nazo becabanga ngoba bona basuke beyilande somewhere bese bethi nawe unjalo kanti uhlushwa yilonembeza wakhe ukuthi yena lokho kunye khona lapha ekhona kumxaka ukuthi hawayesethola umamzondi engakazayo lapha engekhona unamanga uhambe ebusuku kanti abazi ukuthi wena uhamba kwaZulu liyalingana mawuke wenyuka nje kuya ney'nto zakho. Glory to God. Ingakho noma sithola iy'moto umusa kaNkulunkulu, ingakho noma uthola indlu iy'ngane zakho yiphasa, hhayi ngoba nakuyinikeza amanzi athile, kodwa uvele uvuke ekuseni uyigome ingane enye uyigomilele ukhuluma kwesinye isikhathi uyibone ukuthi iphambana nawe, kodwa ukhuluma izwi nokukholwa. Kanti uDavide ngahlushwa kakhulu ngalokho, ngiyakholwa ngiyakhuluma, ngoba bonke abakholwayo bayakhuluma. Elithi iBhayibheli olimini lwakho kunamandla okufa nokuphila. Kuya ngokuthi yini oyikhulumayo. Le nto oyikhulumayo idala ize yenzeke. Njengoba sibangaka siqhubeka, ikhona into ezokwenzeka. Ngakubona abantu kuba mnyama, akumnyama nxa ekhona. Asithembanga abantu kule ministry, kodwa sithemba u-Alfa no-Omega, yena waqala umsebenzi futhi uyakuphelelisa. Noma ngabonakala sekunentaba ekhona, yena dala iy'ntaba. Athi uDavide, ngiphakamisela amehlami ey'ntabeni uJehova wenzile izulu nomhlaba. Uyazenza ney'ntaba ithunqe phambi kwakhe, uyazenza iy'ntaba icibilike, uyazenza iy'godi zibe ngamathafa, uyahlalamba amagebhugebhu. Lo Nkulunkulu esihamba naye, babuze abantu kwenziwa ngani? Hhayi, yilo sihamba naye, mkhulu ngakithi. Ngeke sithi lo muntu uyaphela sekwenzeka u-one or two, hhayi khona osifihlileyo. Haleluya, glory to God. Mangasuka ngiyekwa le mimoya ukhona, mangendlala ukukhola kwalabafileyo ukhona. Wazi indlela yenyoka edwaleni, wazi indlela yomkhumbi elwandle. Glory to Jesus. Wazi indlela yakhoze emoyeni, uyayazi nendlela yakho. Kuyawufika ivivinyo elithi iBhayibheli, uma sengivivinyekile ngiyophuma kube njengegolide. Likhona igolide kuwe. I said likhona igolide kuwe. Ikhona into kuwe. Christ Potters, ikhona into ekhona eMzingazi. Haleluya. Izobonakala. Kunengcebe ethukusiwe kodwa izovela. Glory to Jesus. Ikhona inhlanzane efihlelothe. Lowo mlilo uvuthe. Lezo zinto izoqhuma. And ngiyezwa the great revival. Something more is coming. coming for you. Awukho langephutha. The devil is a liar. Something more is coming. Hallelujah. Glory to God. Makukhona ama-devil worshippers azama uku-operate, angakaba namandla. Namuza namuntu umoya uyanqamuka lowo moya. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sigcwele umlilo. Sigcwele amandla. Sinenkazimulo yakhe. Izinto ziyabuyiselwa. Back to the church. Nezinto esiyidinga uzovusa abantu benhliziyo yakhe. Namagwaba azophakama. Alethe ama-resources for the ministry. Hallelujah. Ngithi mina amagwaba uzowaletha. Abangakaze bezwe lutho ngale ministry, kodwa uzobenza bezwe. Ngoba uvusa kwalaba bantu uvusa into zakho. In the name of Jesus. Funda.